Mangifika lapha ke enyokeni ila ngafike ngabona khona ukuthi abantu sebasazini ngoba mhlawumbe ungakhumbula ngani mangifika enyokeni ngafika ngathi kuma enkomeni njalo nakho ngibhede lapha nerenkeni enkomeni ngani mangifika nje isikhashana ngithi ngabona bonke abantu beshunduka nami kukhulunywa ngami hawu Angazi ngicaka ngigibele emotweni ngithi usoyithi phela lo. ngase ngimangala nami hawu kanti sengimkhulu enezweni ngaze ngashifta kancane ngathi no mama awuthi kubamba iline ngikuthengele lezi zinto oyidingayo ngoba ngangihamba ngenyawo vele ngangimlethile nje. Mfowethu Sweety ngisaselapho mfowethu uyazi mengikhumbula kahle ngenze ukuthi kwaku 2023 ngiqhamuka endimeni ngiqhamuka ngengoma ethi siqhamuka behleke hayi ngoba singosomahlaya bahleke usizilethe labo leyo ngoma bayithanda kakhulu abantu futhi iyona ngoma nje ke yangifaka kubantu nanokuthi abantu ke babe ngakholelwa kumina kodwa bathi mabelalela leyo ngoma bathi hayibo ndoda kanti ngabe ikhona into ongasenzela nanokuthi ke lesi style engidlala futhi singesami sehlukile ingakho kwangimangaza ukuthi uma kuthiwa le ngoma yakhe lethi imengibonga sabhubesi idlala ubani esigingcini ngoba umdlalo walesa siginci uyedwa yimina mfowethu ngeke ufice nje umfana edlala lesa siginci noma kanjani uma umfice edlala usuke qamba mangalo umfana lo yasikhopa nje kusengiso uma ngabe usufuna leso siginci lesi ngidlalayo fanele uze kumina ngoba siyimfihlo kangangokuthi ngingasikalekisa mhlawumbe uzokhumbula nje ngithi kubuyele emuva bekukhona oThozani Langa emculweni kukhona oBabhek Muzi kukhona omgqumeni kukhona alimgqube usho ukuthi nje umculo ubuhlukahlukene hayi lento esiculwa manje ukuthi siculwa ngokufana sonke uma fix uculwa njengobani nobani so mina ngabe sengikhetha ukufana noSandile Mbongo baculi bonke ababe khona ngibe nento yami nje ngiyoyidlala ngithi mangabe mhlawumbe ngingasekho emhlabeni kuwe ukuthi ngihamba naye wethu usaselapho wakhula ke lapha ke njengamanje lapha ngoba nami impela ngiqala ukwazi ngangingwazela kulo ngoma le ethi sicela uvaselena nabantwana ayikho imali ukhula ke lapho yazi mfowethu kukhona lapha engangahlangananga nawe khona uyogibela lapha engangibona khona ke ukuthi impela la kusasenzimana oyogibela enkomeni ngokuDisemba futhi siye emakhaya nami ngigibela phela lapha enkomeni wofika na uzogibela lapha enkomeni ngihamba nomama kashe umuhle sisomuhle kwakuyiyo le ngicabanga ukuthi yiyo mhlawumbe 2023 yebo umama kwami lo mfowethu ngangiyomgibeza lapha enkomeni nami ukushuthi ngokushaya kwami ingoma nje mina mangizokutshela mfowethu ngihlala la ebuya futhi ngisenginesikhathi so leza ingoma ngangikhanda ngisebenzile namaqembu amaningi kodwa into ebingimangaza ngithi mangisenza neqembu linyukele phezulu kodwa mangadonsa inyawo lehle kodwa kungekho okutheni engathi ngikuphethe mina phansi kweqembu wabe amaqembu bengisenza nawo bengiwadlalela isiginci lesabasibiza ngeInternational shuthi ngicathi lesi sika wonke lesami nje sasingakafiki kwaze kwafika ke ekuthenini ngiyeke kuyonke amaqembu ngaba nalento ukuthi hayibo ake ngiyozama nami ukukhipha mhlawumbe ingoma ezintathu mhlawumbe uzokhumbula kwangengoma aphethe izamqheke kunengoma ethi sidla imali kunengoma ethi uvaselini lezi ingoma zonke ngangithi ingoma nje ngizothi mangabe kubizwa amaciko la ngihlala khona ngoba abantu abaningi basebengithakasela ukuthi hayi ndoda siyathanda thina indlela okugida ngayo sesifisa ukuzwa ukuthi khona nongasenzela khona so ngaba nalokho ukuthi hayi no la ibuya futhi ngizozama ukuthi ngiqibe ihlazo lelo kungathiwa usaphelelaphi ngenza leza ingoma mangifika lapha ke enyokeni ila ngafike ngabona khona ukuthi abantu sebasazini ngoba mhlawumbe ungakhumbula ngani mangifika enyokeni ngafika ngathi kuma enkomeni njalo nakho ngibhede lapha nerenkeni enkomeni ngani mangifika nje isikhashana ngithi ngabona bonke abantu beshunduka nami kukhulunywa ngami hawu angazi ngicaka ngigibele emotweni ngithi usoyithi phela lo ngase ngimangala nami hawu kanti sengimkhulu enezweni ngaze ngashifta kancane ngathi no mama awuthi kubamba iline ngikuthengele lezi zinto oyidingayo ngoba ngangihamba ngenyawo vele ngangimlethile nje ngagcina sengumuntu obalekela abantu kodwa ngokubona ukuthi hawu kanti sengimkhulu ngempela nezweni kwaze kwakhuleka ke kanjalo.